Ngokungcwele egameni lakho Jehova namandla wenkazimulo, sicela amandla nekuthemba nekukholelwa nekukukhonza njalo Nkosi yamakhosi, sihloniphe wena awubona ungumoya Nkosi yamakhosi, kodwa imanga siza kumo ngcwele sinamandla egameni lakho phakathi. Haleluya. Ngibule khona ekhaya ngibingelela egameni likaJesu. Ukhuluma komthandazi lamini. Bengilapha eGoli eDebsenville. Soweto ngisebenza kahle kakhulu ngiyabona. Kwanibusise nonke lapha eGoli eDebsenville, ngiyanithanda kakhulu anikhanyisele. Ngibe ngikhona futhi lapha ku-August ngibuyele khona ekhaya. Maphusisi ngathi kungi-6. Ngithi kini nonke nina enode iwasho zami zihamba ngeCourier zifike kuwe la ukhona khona uthiwa kude kangakanani. Ngibuyele khona ekhaya. Lana ngiphethe uLocksmith now. Locksmith enhlanhla. Ezami iwasho ngicela ukuthi nasifika kuwe yonke into yenza kuyakhuluma ukuthi ufuna kwenza le ini. Locksmith wenhlanhla uthande kube negazi, nesosho semali, ukuthi imali ithanda, imali ingalahleki, kube nakugona isicitho, kube na blue key ukuvula into zakho. Mhlawumbe kube namakhandlela, kube nentambo, kube nesigezo, kube namanzi empophomo or amanzi edamu, kube navula indlela, washo zami zonke kube nesosho semizwa, kube nembizi nokucula. Ngibuyele khona ekhaya ngiyakuthumela khona uthiwa kude kangakanani as long around South Africa zifika kuwe. Nasemazweni abanye bayithola bayihamba ngeposi. Ngibuyele khona ekhaya. Ngithi isiwasho sinamandla. Ngibuyele khona ekhaya. Sinamandla isiwasho, futhi isiwasho asiphuphi. Isiwasho asikwenzi abantu bayakuthanda. Umuthi kuba nabantu obavumako. Ngibuyele khona ekhaya. Ngithi ngicela ukuthi nikhanyisele nibe nenhlanhla, sivuleke into zenu. Ngiyanithanda kakhulu konke la nithinta khona kukhanye. Kule viki leli ngibe ngilapha ngizodlula nakhona ePietermaritzburg nakhona ukufuna kumina ngitshele ngikuphathele ngiyodlula ePietermaritzburg. Ngibuyele khona ekhaya kube ku Friday mangaphosisi ukula khanyisele akusela kusendisa ungahlosha amademon ukhona dlebe nomthandazo ungahlosha isicitho namabhadi namashwa ungadlala ibudikoloshi nabo lamlambo nemikhoba emzini wakho. Ukhona into lefika kuchele kusuke yonke into leyo ayivale uhlale ujabulile ukhulekile. Buza bayabakeza ngisho zaDokotela ukuthi zibenzela ini. Ngibone khona ekhaya kungenziwa ngathi ngiyiphakamisa ukuthi ukubona ikhanyisele anibusise. Ngiyazi abantu abakuthande bonke ayona imali but kukhona abathi Dokotela sihamba nawe konke okwenzako. Ngithi mina yonke into engenzako inamandla lento ithathe uyisebenzise nayo emabhokisini. Ngaba ukuthi ufuna business, mathenda, umsebenzi, into esithunywa, inhlanhla, inkinga lakho, friendship, uyagula emzimbeni. Ngithi mina I love you. Ngibule kubusisa egameni laJesu ngibule khona ekhaya njengamandla busi bamakathola amandla awuyiseke yonke into ehambe kahle. Jehova amandla mkhulu sabeka ngiyamcelisa maphumele konke akufisile egameni likaJesu. Kuyakhanya njengamanje phakathi. Amen. Ngibule khona ekhaya kuyakhanya njengamanje. Ngiyethemba bese yakholela enombolo ngase ungamfuna uDokotela behlola online. Ngibule khona ekhaya 250. Nkosi kubusisa.